Just one verse. This will hand over from the side of Jerusalem. Amen. Psalm 1. The heading reads as follows: The all-knowing, ever-present God. Verse 1. Lord, you have searched me and known me. You know when I sit down and when I stand up. Lord, you have searched me. You know me. Ungazi ngihleli phansi. Noba ngiyaphakama ngizokwenza sami. You know exactly what I'm going to do. Amen. Hallelujah. Amen. In other words, akunanto efihlakele kuyo. Amen. Hallelujah. Amen. Noba ngathi emhlabeni kuhlaba unyuka kubi kunjani. uNkulunkulu wazi ngekenzile ukuthi what is happening. Already sikuye seyibonile. Hallelujah. Ithini kwebhala ngesuku. Hallelujah. Umakubo 139. Verse 1. Yes. Jehova uyangihlolisisa, uyangazi. Uyakwazi ukuhlala kwami nokuvuka kwami. Uqonda umcabango wami ukude. Andikacabangi. Usekude. uJehova seyazi. Wazi nezinsolo ezizakho. Amen. Ikhini. Amen. Wazi everything that is hidden inside. In other words, according to Jehovah, tingamroba ngayo. Akunanto uNkulunkulu tingazenzi ngathi nokho ngi-right ngaleko nalo. No. Ungazi exactly ukuthi Amen. Verse 2. Verse 2. Uyakwazi ukuhlala kwami nokuvuka kwami. Uqonda umcabango wami ukude. Uyakwazi nokuhlala kwami nokuvuka kwami. In other words, uyalazi inyawo lami liya ngakuphi. Uyazazi nengcinga zami ziya kuphi. Traces of what? Verse 3. Wazana uyaphenya ukuhamba kwami nokulala kwami. Wazana nezindlela zonke zami. Ayikho into angayazi uJehova ngayo. Yonke into uyaphenya. Eliwa izwi kaNkulunkulu lithi akukho into engekho emehlweni kaJehova. Nokuphansi komhlaba uyabona. Hallelujah. Amen. Noba usithele uhide kuphi
akho apho uJehova angafikeleli khona. Ubona everything. Another verses on that. Verse 4. Ngokuba alikho izwi olimini lwami Jehova ongalaziyo ngokupheleleyo. It's in the English. Verse 4. 4. Before a word Before a word is on my tongue, ayikafike elwimini, you know all about it. awukalibizi igama lisesenhliziyweni yakho, sele uJehova ekuzwile. uNkulunkulu makasixolele masingahambanga kahle phambi kwakhe, ngoba wazi nenhliziyo zethu. Ingekaphumi into emlonyeni seleyazile yena. Haleluya. Noba ungathi ngoba sewucinga baseyifikile, mali kuJehova uyizwile. Sithi abangakuzwanga ba ubuze uthini, mari yena already knows ukuthi ukuthini. Akasebenzi kuhle. Ungawuvala umlomo ubambe but uJehova uvile. Haleluya. So kumele sibe ngala maKristu esimazi ukuthi uNkulunkulu uhamba nathi njalo. Singaqhathwa uNkulunkulu nathi. Haleluya. Yebo ukuthi akumboni but unathi njalo. Ngoba lithi izwi lakhe amehlo wakho aphezulu kwaba. Amehlo wakho wena Jehova aphezulu kwabo balungile. Uhlale sigadile ngaxesha lonke uya ngathi wenzani ngoku uhamba nathi uJehova. Haleluya. Bazalwane sakuhlabelela umfundisi wethu sele khona. Siyabulela uNkulunkulu ukuthi eze kweqala sicabangile bazalwane ningadistebheki. Kasibheka inamba yabantu ya today. Sathi kunokuthi singenele ngapha, it is best sibe kwindawo esabayi-1 kuyabanye abamboni umfundisi ukuthi ungaphi. Just for today asibe kwindawo eyi-1 ukwenzela ngoba bekhona abanye abafuna ukuza ndazi bazawufika na or not, but masikwindawo eyi-1 like this is much better. Siyabonga bazalwane, sawuhlabelela and hand over kumfundisi. God bless you. Masibuyele Nkosini, thina silani suthumulayo ngengoma. Masibuyele Nkosini, siphakame suthumulayo ngengoma. Sithi ingoma, ingoma.
siyabonga thembekile uNkulunkulu omhle wasezulwini uthandwa kwenkosi kwinsuku zokugqibela Thixo wethu engcwele Thixo wethu onamandla onke usithandile somandla usithandile dwala lamadwala usithandile thembekile usithandile uNkulunkulu wethu usithandile Nkosi Thixo wethu onamandla onke balijika ixesha Nkosi yam ujika kunye nathi uNkulunkulu wethu engcwele Thixo wethu onamandla onke nazitshintsha izinto Nkosi yam ziguquka Thixo wethu engcwele uguquka kunye nathi simakade dwala lamadwala siyabonga Nkosi siyabonga Thixo wethu engcwele siyabonga uNkulunkulu wethu awusishiyanga Jehova awusishiyanga mnini mandla onke lithi izwi lakho Nkosi uyasazi Nkosi yami uyazazi neencinga zethu Thixo wethu onamandla onke singakaphimiseli Nkosi wena sowuyazi Thixo wethu engcwele ukwesaba Nkosi ngexesha langoku Thixo wethu onamandla onke just to forge on my God in the wonderful name of Jesus Christ of Nazareth siyabonga Thixo wethu engcwele siyabonga Jesu siyabonga mnikazi wempilo ewe Jehova attacks zizokhuza Nkosi bathothembele kuwe uNkulunkulu wethu onamandla onke Thixo wethu engcwele uNkulunkulu wethu awuyikusishiya Jehova awuyikusiyekela Thixo wethu onamandla onke abefundisi bakho Nkosi Thixo wethu umdali wezulu nomhlaba uNkulunkulu wethu intolo zifika left and right and center my God wena umile njalo Nkosi ngokumela izwi lakho Thixo wethu engcwele dala kuthi ngaphakathi Nkosi inhliziyo yokwesaba Nkosi ngawonke amaxesha Thixo wethu engcwele unika ubungcwele ukuthi ngaphakathi Thixo wethu obungokulunga singathethi kuphela Nkosi yami sikuphile ubungcwele Thixo wethu engcwele egameni likaNkosi uJesu Kristu waseNazaretha siyabonga Baba umsebenzise umntwana wakho Nkosi kuyole ndawo egameni likaJesu Kristu makathethi bengathi uyaqala uNkulunkulu wethu onamandla onke zambule Jehova uzandlale ukuthi ezinhliziyweni Nkosi thetha ukuthi noba sesingasekho kule ndawo Nkosi yami ukuthi ukwesaba makungabikho Nkosi ngoba wena ukhona unguThixo umelana nazo zonke izinto ezenzekayo kwabantwana bakho Nkosi ngegama elihle likaJesu Kristu sibulele ithuba uNkulunkulu wethu engcwele abanye abalifumenanga uNkulunkulu wethu namandla ungamandla abanawo Thixo ngexesha elibi ngexesha lokugqibela kodwa wena Jehova usikhuphile ezindlini zethu uNkulunkulu wethu namandla onke sahlangana kuyo le ndawo Nkosi bhala amagama wethu Nkosi Thixo wethu engcwele encwadini yakho yokuphila Jehova siyabonga Nkosi siyabulela Thixo wethu engcwele siyabonga uKristu umsindisi
uNkulunkulu wakwethu. Siyabonga bayede. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Wasikhetha singazange sakuthanda. Wasithanda singazange Singaba sakuthanda. yini simakade ngaphandle kwakho Nkosi. Makukhona wena. Singaba yini dwala lamadwala ngaphandle kwakho. Thixo wethu ingcwele singaba yini Nkosi yami masingashiywa nguwe. Thixo wethu ingcwele masingashiywa nguwe. Njalo ezulu nomhlaba singaba inhlekisa ezansi emhlabeni Nkosi. Ungasishiyi isimakade, ungasishiyi ithembekile, ungasishiyi mdali wezulu nomhlaba, ungasishiyi Thixo wethu ngcwele. Abangasishiya abantu Nkosi Thixo wethu, kodwa wena umile njalo, umile awuguquki Nkosi, awutshintshi wena. Siyabonga, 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 siyabonga dwala lamadwala, siyabonga thembekile, siyabonga Nkulunkulu wethu. Dala ukuthi ngaphakathi Nkosi ngokwesaba egameni lenkosi Jesu. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi. Ngicela umfundisi. Umfundisi kama Jesu. Hallelujah. Jesu ngesikhathi azuke siphambaneni. Ngoba nesikhathi la eGetsemane thatha abapostoli abo-12 abo-11 waya nabo entabeni yeminquma. Mayefika lapha wakhuluma amagama wathi umphefumulo wami ukhathazekile, umphefumulo wami ulusizi kakhulu. Wathatha abathathu wahamba nabo i-distance indawo engangoPhosa Egypt. Wabashiya igabanyana, washiya igodi yokuqala, washiya igodi yesibili, wasekuba wuye lapha. Wathandaza. Umphefumulo wakhe ulusizi. Wathi mayethandaza umjuluko wakhe waphenduka waba igazi. Mayebuya ufica abapostoli balele. Uthi nilele niphumule. Niphumule ngesikhathi esi-wrong, okungasisikhathi sokuthi ngaphumula ngaso. Ngoba indodana yawoNkulunkulu kufanele ikhashelwe ezandleni zezolo. Just imagine umuntu uyathandaza, umjuluko wakhe uphenduka igazi. Kusho ukuthi bekungasisikhathi esimnandi nesilula naso. Wathi nilele niphumule. Bengelindi ihora libe linye. Hallelujah. Jesu impilo yakhe yaba nzima kakhulu ngesikhathi azohamba emhlabeni. Uthi kube kuya ngami. Before Jesu azoya esiphambanweni, kuye kwaqala kwaba nesikhathi la bayi demonstrate leyo ndaba ezulwini ukuthi kuzoba njani kumuntu ozobezela emhlabeni, ezothwala izono zabantu emhlabeni. Kwatholakala ukuthi akekho umuntu owayengakhona ukuthatha lo msebenzi wathatha uJesu. Ezulwini nasemhlabeni akatholakalanga umuntu owayengakwazi ukuma ngespace uJesu abezimuzo. Because abantu bonke babethi nabetshengiswa, even the angel in heaven babebheka ukuthi kuzoba njani. Uyifunda ko-Isaya uzwe o-Isaya bambona uJesu sewuhlatshiwe kodwa akakahlatshwa. Sewubethele esiphambanweni kodwa akakabethele. Sewushayiwe kodwa akakashaywa.
ezweni likamoya uyabonakala ukuthi i-demonstration iyoba njani kuJesu. Kwatholakala ukuthi akekho umuntu wayengaba namandla ukuthi wayengamelana nalesi simo uJesu abebelele naso. Ngiyacela uma kungenzeka ibandla lihambe, make sure ukuthi you are one of those. Gama lakho libe khona, ulele igama lakho libe khona. Into ezobila kulo mhlaba umuntu obengakwazi ngisho ukulala. Into ezobila kulo mhlaba lithi iBhayibheli ayikazi bekhona kwasekuqaleni kwezwe. Izokwenzeka kayi-1. Therefore ngoba izokwenzeka kayi-1 lento ezokwenzeka ungabi khona and ayisekuphinda yenzeke. Noma manje i-rapture mayifika izofika kayi-1 angeke iphinde ibuye futhi. Ngakhohliswa yila ma-rapture wabantu bekafika bekakholuma afika ndlula khulunywa afika ndlula. Le izofika kayi-1 and yafika kayi-1 mawusele usele. Ayikho i-second chance. That is why uJesu abengezela kangaka ukuthi abantu mabangasabi ku-rapture. Because le nto ezobili la emhlabeni. Hallelujah. Ake sibheke kuqala la ku-chapter number 17 verse number 10 ka-Book of Acts Zenzo. Before sizoqhubeka. Ishana. Lesi simo sizobe sila emhlabeni akekho umuntu oyokwazi ukusimela. That's why uJesu uthi akafuni isale nanoyedwa la mhlaba. Ngoba lento ezobila ayikazi yabakhona. Izobiqala kuba. Chapter 17 verse number 10 and 11. Izenzo. Actually that's sure. Izenzo 17 verse 10. Isihloko sithi uPawulu ushumayela eBereya. Yes. Kepha uyilalele uPawulu ushumayela eBereya. Umpostoli lo ushumayela eBereya. Kodwa uzozwe enye indaba la izokhulunywa kulabazalwane awuyifuni. Verse 10. Kepha abazalwane bamuka oPawuli noSila masinyane ebusuku ukuba baye eBereya. Bona sebefikile khona bangena esinagogeni labaJuda. Verse 11. Labo ke babe bahle kunabase Thessalonika. Uyabona ukuthi ngabazalwane laba. Ngabazalwane baseBereya nabazalwane baseThessalonika. Kodwa la lithi laba baseBereya bebabahle. kunabaseThessalonika. Kodwa bonke ngabazalwane. Kodwa kusho kukhona abazalwane abanjani abahle. Yini into ebenza babe bahle labazalwane kunabaseThessalonika? Awu amen. Ngithe ngakathi ngikhuluma lazathi kumele emhlabeni kube nama-group ukuze kuzobonakala ama-group eqiniso. Kuzobonakala iqiniso. Sure. Ama-group kufanele bekho. Kodwa la liveza ukuthi abaseBereya babe bahle. Yi-group enye yabazalwane le yabaseBereya. Bebahle kunabaseThessalonika. Hallelujah. Yini ebenza babe bahle abaseBereya? Futhi yini ebenza babe babi abaseThessalonika kunabaseBereya? Funda.
Labo ke babebahle kunabaseThesalonika. Balamukela izwi ngenhliziyo yonke. Uyabona into ebenza babe bahle, number 1 bamukele ini ngenhliziyo. Kudingeka amakholwa azohamba noJesu aphelele ngenhliziyo yonke. Lethi ke la babe bahle abaseBerea kunabaseThesalonika kodwa bonke ngabazalwane. Lethi laba babe bahle ngoba balamukela izwi, bamukela ini izwi ngenhliziyo yonke. Lento ke ibenza babe bahle, into eyenza ikholwa libe lihle. Amen. Ukwamukela izwi ngenhliziyo yonke. Amen. Amen. Hallelujah. Mawamukela izwi ngenhliziyo yonke kukwenza ube muhle. Hallelujah. Ukuzulungele ukuya kurecture fanele wamukele izwi ngenhliziyo yonke bese uzoba muhle kunabase kodwa nabo ngabazalwane. Inkinga yalabaseThesalonika abalamukelanga izwi ngenhliziyo yonke. Awu amen. Mawungalamukelanga ngenhliziyo yonke kulula ukulahleka endleleni. Awu amen. Ngoba ulamukele kodwa hayi ngenhliziyo yonke. Yamukela izwi ngenhliziyo uJesu makahlule. Hawu amen. Kukhule yena kuwe, kwehle wena kuwe. Oh amen. Ngoba ikholwa lize libizwe ukuthiwa likholwa fanele likhule kwenikamoya. Amen. Amen. Bese liba lihleke ikholwa. Amen. Hallelujah. Amen. Manje nithi abaseBerea babe bahle kunabaseThesalonika kodwa ngabazalwane bonke. Hayi bakhona abazalwane emhlabeni kodwa wena fuza abaseBerea. Jesus. Hawu hallelujah. Amen. Kodwa wena fuza bakuphi? Ngoba ulamukele izwi ngenhliziyo Yonke. funda. Amen. Bahlolisisa imibhalo imihla ngemihla ukuba zinjalo yini lezo zinto. Hayi hallelujah. Amen. One balamukele ngenhliziyo Yonke. kwase kubenza baba bahle. Amen. Awu amen. Balamukela izwi, awamukele izwi manje. Sikhathi sokuthi umukele izwi ngenhliziyo. Awu amen. Bese lithi ke bahlola imibhalo. Hayi abahlola into eningi, bahlola imibhalo, bahlola abapostoli. Ukhumbule ngabapostoli abashumayela la. Ngabapostoli uPawulo abashumayeza ivangeli. Kodwa kuthe uPawulo bamhlola. Bahlola lembhalo ukuthi ngempela lento asitshela yona injalo na. Iyafakazelana nezwi. Oh amen. Amen. Bakwase kubenza lokho baba bahle kakhulu. Ngoba manje benza bahlola kodwa ngabazalwane. Bashinyayezwe futhi ngabazalwane. Kodwa kwakhosa ukuthi bahlole ukuthi ngempela zinjalo lezi ndaba abashinyayezwe zona. Amen. Hallelujah. Balamukela izwi bahlola imibhalo. Ngiphindele. Verse 11. Labo ke babe bahle kunabaseThesalonika balamukela izwi ngenhliziyo yonke. Bahlolisisa imibhalo imihla ngemihla ukuba zinjalo yini lezo zinto. Bayihlolisisa imibhalo imihla daily. Imihla ngemihla bona bahlola imibhalo. Imihla ngemihla bahlola imibhalo. Imihla ngemihla bahlola imibhalo ukuthi lezi ndaba zinjalo ngempela. Hallelujah. Ngoba kungenzeka uthi kuseshumayela umpostoli uPawulo kanti akusesiye sengena omunye umoya kuPawulo. Hallelujah. Ngakho ke kufanele ahlolwe kuyiwe embhalweni ukuthi ngempela lezi ndaba sishunyayezwa zona zinjalo na. Amen.
Hallelujah. Liyadinga ibandla ukuhlola. Kuzibandla nezokulahleka endleleni liyadinga ukufana naleli bandla laseBerea. Hallelujah. Bahlole imibhalo ukuthi ngempela abapostoli bashumaye basana kuyinkolo yobuKristu na. Ngoba inkolo yobuKristu iyahlula uthi uJesu taking by force. Hallelujah. Umbuso kaNkulunkulu uyafuzula nabafuzulayo bawuthatha ngenkani. Hallelujah. Amen. So lithi bakehlole imibhalo ukuthi ngempela sinjalo nalezi zindaba abashumayela ngazo. Hallelujah. Egameni likaJesu. Ngicela siye lapha ku chapter number 6 kumaKorintiyeni. Nathi ngafunda verse number 12 wakhona. Chapter number 6. Ngaqala verse number 12. Unefunde nje kodwa ngizokhuluma kafishane. AbaseKorinte bokuqala chapter number 6 verse 12. Isihloko sithi umzimba wethu uyitempeli likaNkulunkulu. Umzimba wethu yini? Uyitempeli likaNkulunkulu. Kusho ukuthi ma wena kunoNkulunkulu phakathi kwakho. Ngayo yonke indlela kufanele imbhalo ihlole ukuthi ngempela zinjani. Angisho khona uNkulunkulu phakathi kwakho. Izwi likaNkulunkulu liyakulinka likuxhumanisa naye. Amen. Ngoba phakathi kwakho kunoNkulunkulu ngoba wena uyitempeli likaNkulunkulu. uNkulunkulu uhlala kuphi? Kuwe. Therefore umbhalo ufanele kube ukudla kwakho. Funeka ukuthi uvuke ubuvukele eBhayibhelini. Uyalala ulalela eBhayibhelini. Ebusuku iBhayibheli ngoba wena uyitempeli. Awukwazi ukuthi uyitempeli kodwa iBhayibheli ubungalidli. Hallelujah. Ungalidli daily njengalabo baseBerea. Ngoba lithi labo baseBerea babehlola imbhalo daily, every day. Alikho usuku olwalujump akibo. Because by understand ukuthi bayithempeli likaMoya Ngcwele, kuhlala uMoya Ngcwele. So uMoya Ngcwele udleza sezulwini. Hallelujah. Umamela indaba zezulu. Hallelujah. Ngoba lezi ezinye ziyamsusa uMoya Ngcwele ebantwini. Amen. Fundele verse number 12. Verse number 12. Konke kuvunyelwe kimi, kepha akusizi konke. Konke kuvunyelwe kimi, kepha mina anginakubuswa lutho. Verse 13. Ukudla kungokwesisu, nesisu singesokudla. Kepha uNkulunkulu uyakuqeda kokubili. Kepha umzimba asiwo owobufebe, ungowenkosi, nenkosi ingeyomzimba. Yes. Verse 14. Kepha uNkulunkulu wayivusa inkosi, nathi uyakusivusa ngamandla akhe. Verse 15. Anazi yini ukuthi imizimba yenu iyizitho zikaKristu na? Pho ngithathe izitho zikaKristu ngizenze izitho zesifebe na? Cha nakanye. Yes. 16. Kepha anazi yini ukuthi ohlangana nesifebe ungumzimba munye naso na? Ngokuba uthi yena labo ababili bayakuba nyamanye. Verse 17. Kepha ohlangene nenkosi ungumoya munye nayo. Ohlangene nani bazalwane? Nenkosi. Ngiyeke ngoba ngisikhathi. Size ku verse number 17. Ohlangene nenkosi umzimba munye nani? Kusho ukuthi wena nenkosi nimunye manje. Hallelujah. Ngakho ke yingakho fanele uhlale ezwini lakhe. Ngaso sonke isikhathi ngoba wena uyithempeli likaNkulunkulu, uMoya Ngcwele uhlala kuwe. Hallelujah. Uma uMoya Ngcwele uhlala kuwe kusho ukuthi wena ukuze uphile kahle uhambe kahle noMoya Ngcwele
fanele uhlale ezwini lakhe, udle izwi lakhe. Haleluya. Ngoba uhlezi kuphi? Kuwe. Haleluya. Ukuze angasuki kuwe, ungifune kube ikhono elithandazayo, ikhono elifunda izwi, ikhono, haleluya, elinesikhathi sokufasta, because kuhlezi umoya ingcwele kuwe. Ngamanye amazwi mawenza lezo zinto ukhulisa uNkulunkulu kuwe, bese kwehla inyama yaphansi. Zenza opposite. Ngale kathi udla lezi zinto njengabaseBerea, ukhulu uNkulunkulu kuwe, abe mkhulu uNkulunkulu, bese kwehla izwe kuwe. Izwe libe lincane. Zonke izinto zakuleli lizwe uzibona zingesilutho, zincane, ngoba sekukhule bani kuwe? uNkulunkulu. Ngoba uyavuma ukuthi uyithembele kaMoya Ngcwele, uMoya Ngcwele uhlala kuwe. Haleluya. So mayehlezi kuwe kuMoya Ngcwele, fanele yonke indlela yakho seyicontrolwa ezulwini, awusazicontrol wena, seyicontrolwa yizwi likaNkulunkulu. Samuel, 1 Samuel chapter number 15 verse 22 and 23. Ngicela ukufunda nje ngabo. First Samuel 15 verse number 22 and 23. Samuel 15, verse number 22. Yes. Isihloko sithi ukungalaleli nokulahlwa kukaSawuli. Ukungalaleli nginakulahlwa kabanda. Uyabona umzalwane ongalaleli uyalahla uNkulunkulu. Haleluya. Wayalahla ngoba kanjani? Izwi likaNkulunkulu. Amen. So lithi-ke uSamuel bekungomunye wabantu king of the first king of Israel. uNkulunkulu ayembekile, emgcobile. Kodwa ngokungalaleli kwadingeka ukuthi baxabane, ngoba uSamuel akafunanga ukulalela uNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu elikhulume ukuthi hamba ubulale konke. Ngamanye amazwi ususe yonke into enemy yami emhlabeni. Amen. Then uSamuel wangalalela, uSaul wangalalela, wenza akuthandwa uye. Ma wenza okuthandwa uwe, ususa uNkulunkulu kuwe. Lethi manje la uSamuel nokungalaleli kwakhe uyaliwa. Haleluya. uSaul. Haleluya. Yini into emenzane ale ukungalaleli izwi likaNkulunkulu. Kusho ukuthi thina sakhelwe ngale ndlela ukuthi funeka every day sihlale ezwini. Ma uhlale ezwini likaNkulunkulu, you are like a tree that is planted by the river. Amen. Hallelujah. Amen. Noma ngafika ama-storms amangakanani, sihlala sikhona leso sihlala. Sihlala si-evergreen. Hallelujah. Because siseduze namanzi. Ngamanye amazwi ikholwa fanele lihlale lisezwini. Hallelujah. Isihlahla siseduze namanzi, therefore si-evergreen. Kodwa ikholwa fanele lihlale kuphi? So that lizokhula ngaso sonke isikhathi, lizogcwala uNkulunkulu ngaphakathi kwalo. Noma ngafika ama-storms of this life, angeke akusheka, angeke akususa uNkulunkulu, ngoba wena wakhelwe ezwini likaNkulunkulu. Hallelujah. Bayaxabana ke la uNkulunkulu, baxabana nabani? noSaul. Funda. Verse 22. Samuel wathi uJehova uyenamela yini iminikelo yokushiswa nemihlatshelo njengalokhu enamele ukulalelwa kwezwi likaJehova? Wenamela ini uJehova? Ukulalela kwezwi lakhe. Haleluya. Into ethokozisa uNkulunkulu ukwenza izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Ukulalela izwi likaNkulunkulu kuyamthokozisa uNkulunkulu lokho. Haleluya. Kusho ukuthi umuntu mayengalaleli izwi likaNkulunkulu ubizwa ngokuthiwa disobedient child. Kodwa umntwana kaNkulunkulu kodwa ongalaleli. Haleluya. Umntwana onjani? Ongalaleli, because izwi likaNkulunkulu awulenzanga. Funda. Bheka ukulalela kuhle kunomhlatshelo.
Nokuqaphela kuhle kunamanoni ezinqaba. Nokwenzani? Nokuqaphela kuhle. Angazi khona isifundo siphendula ngeEnglish. Sifundele mampilo. Amen. From verse 22. Then Samuel said, "Does the Lord take pleasure in burnt offerings and sacrifices Yeah. as much as in obeying the Lord? Look, to obey is better than sacrifice." To obey is better than sacrifice. Abanye abantu kulesikhathi esiphila kuso bafuna ukwenza ama-sacrifice than to do the will of God, to do the will of God. Hallelujah. Bafuna ukwenza ama-sacrifice abuye enhlizweni zabo njengoSaul. Hallelujah. So uNkulunkulu akakuthokozeli konke ezinye izinto, thokozela ukuthi umntwana wakhe enze izwi lakhe. Hallelujah. Amen. Yes. Verse 23. Ngokuba ubambuka kunjengesono sokubhula. Nenkani ifana nokukhonza izithombe. Nani? Enkani. Yabona ikholo abathiwa linenkani. Usathana ulubuyisele emadlozi. Ikholo linenkani. Elingezizwe kaNkulunkulu. Alehlukene nabantu abagijima bayothenga imbuzi nenkomo whatever bayosilotha bakhuluma nabadlozi. Kusho ukuthi ukholwa elinenkani enhlizweni yakhe libuyela back to emadlozini. uNkulunkulu ulibuyisele emadlozini ngoba likhethe ukungenzizwe kaNkulunkulu. Therefore selifana nabantu abakhonza amadlozi. Hallelujah. Yabona ikholo manje nenkani lifana nokuthi likhonza uDagoni. Kholo nenkani lifana nokuthi likhonza uBuddha. Kholo nenkani lifana nokuthi likhonza uMohammed. Kholo nenkani lifana nokuthi likhonza hallelujah. Ngoba inkani ke ayisebenzi ukulunga kaNkulunkulu. That's why kufuneka siphenduke, we must repent every day. Hallelujah. From our sin. Ukuze sizoba yilento uNkulunkulu asifuna sibe yini. Amen. Qedelela ke mama inkani njani? Nenkani ifana nokukhonza izithombe namatherafi. Ngokuba ulilahlile izwi likaJehova. Ulahle ini? Izwi likaJehova. Uyazi ukuthi lo muntu lo baba lo uSaul ulahle izwi likaJehova. Then umuntu olahla izwi noNkulunkulu wenzani? Uyamlahla. Ngoba ulahle izwi. Walahla izwi noNkulunkulu uyalahla. Hallelujah. Ngoba uNkulunkulu ufuna umuntu ozolalela izwi lakhe. Hallelujah. Ngokuba ulilahlile izwi likaJehova, naye ulahlile wena ukuba ungabe usaba inkosi. Verse 24. Amen. Amen. Verse 24. Amen. Verse 23. For rebellion is like the sin of divination. Rebellion is like a sin of divination. Niyezwa bazalwane? So thina funeka singabi ngamakholwa rebellious to his word. Because once siba ngama-rebellious sifana nabantu abakhonza ithombe. Hallelujah. Amen. You like people abaseva uSathane. Hallelujah. Ngokuthi senze asenzanga izwi ukungenza izwi kaNkulunkulu is rebellious to God. Hallelujah. Kodwa ukwenza izwi kaNkulunkulu, you are building a relationship with God. Ukuthi uNkulunkulu abe upon you. Hallelujah. Because wenza izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Ngicela sikucedela Philip chapter number 3 verse number 7. Verse number 7. The head is saying, knowing Christ,
Philippians chapter 3, verse number 7. 7, yes. But everything that was a gain to me, I have considered to be a loss because of Christ. Because of what? Of Christ. Ushuthi everything that was a gain to me, uthi I take it as a loss for him to win Christ. Because of Christ. Hallelujah. Singabantwana bakaNkulunkulu ukuze sihambe kahle noNkulunkulu endleleni. Kunezinto kulomhlaba ekufanele siyithathe as a loss. Uthi la umphosoli konke, uthi konke, akathi uthi some of the things, but uthi konke. Hallelujah. Okuyizuzo kimi. Athi ngikushaya indiva. Why akushaya indiva? Ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. Hallelujah. Ngamanye amazwi uthi la umpostoli, wena mzalwane, ngabe uKristu mazi kuliphi izinga. Kodwa uthi mina ngimazi ezingeni eliphezulu uKristu. Therefore ngoba ngazi uKristu ezingeni, konke okuyizuzo ngikushaya indiva. Awu, amen. Konke lokho ebenginakho ngubona as a loss because senginobani manje? SenginoKristu. Hallelujah. Uthi why abapostoli? Why abapostoli uJesu bafica babhizi bayafisha olwandle babide. Baphosa amanethi. Amen. Hallelujah. Amen. Bayasebenza bakubhizinisi labo. Konke kuyizuzo Amen. ngikushaya indiva Amen. ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. Asiyichazekele. Maye bafica bedweba bebhizi lapho olwandle bephosa amanethi. Basebhizinisini labo, bondla imindeni yabo. Hallelujah. Amen. Banakekela ama-families wabo. Amen. Kodwa kuthe kungafika uJesu. Lalela uJesu ufika uthi mayefika kobokuqala koPetro uthi kubo ngilandeleni. Amen. Amen. Ifesi namba abantu lethi. Amen. Qhamuka umuntu ethi ngilandeleni. Ifesi namba abanina. Baphetha vele qhamuke nje umuntu ethi Follow. ngilandeleni. Amen. Mabeqeda bashiya amanethi. Bamlandela. Hallelujah. Bashiya ini? Amen. Banzani? Amen. Kune revelation la ongakayazi efanele ngitshele. Aphinde aqhubeka ahamba thola abanye bayadweba amadodana kaZebediya. Akhombe wona amadodana. Athi ngilandeleni. Amen. Bashiya ubaba. Amen. Kubantu babiza uJesu. Benza ndaba bashiya amanethi. Bashiya isikepe imkhumbi wabo noyise. Bashiya noyise. Kanti ubani omkhulu la? Uyabona ukuthi abantu bathola i-revelation yokuthi balandela abantu. Noma emazibathi ngoba lo esimlandelayo mkhulu kunobaba. Amen. Lo esimlandelayo mkhulu kunebhizinisi lethu. Lo esimlandelayo mkhulu kunayo yonke into. Ababuza umbuzo ukuthi kulandelwa kiwa. Yes. What about tomorrow? Yes. Abacompromise abasha futhi ukuthi manje ukudla ama-network abathi ama-network manje azothathwa ba understand ukuthi lo simlandelayo mkhulu kunawo wonke umuntu okhona la. Amen. Hallelujah. Amen. And ababuza ukuthi why fanele alandelwe. Hallelujah. Kodwa bavele bashiya amanethi bamlandela. Liyadingeka ibandla elizoshiya amanethi. Amen. Lingamlandeli liphethe ini? Hallelujah. Manje uphosana lana uthi lokho kwakuyizuzo ngakushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. Hallelujah. Ngamazwi uKristu umazi kuliphi izinga. Hallelujah. Ngabe umazi ezingeni lomuntu, ngabe umazi ezingeni likababa, ngabe umazi ezingeni lomzali, kodwa umbuzo uthi umazi kuliphi izinga. Ngoba nabo abapostoli bamlandela
Ulaleleke, abapostoli mabelandela uJesu behamba naye. Ababuzi lutho baphinde. Bayenza lento ayenzayo balandelana naye bakhohliwe ukuthi konje thina sike saba ngama-fishers. Hallelujah. Bakhohlwa ile ngoba balandela abantu uNkulunkulu. Hallelujah. So manje mabehamba ababuzi lutho. Kodwa kukhona la uPetru afika khona ke sekudala belandela. Wayesethi uPetru thina sishiye konke. Liyadingeka ibandla lizoshiya konke. Ngenxa kaKristu. Hayi ngenxa yegeni yethu, ngenxa kaKristu. So manje lihlala ke wathi uPetru thina ngoba sishiye konke. Wayesethi sizozuza. Babuza later. Kukhona abantu abafuna ukwazi early stage. Bengakahambi even 5 miles noJesu. Kodwa sebefuna ukwazi. Hallelujah. Kodwa laba bahamba isikhathi. Base bebona ukuthi ngempela sihamba naye lo baba. Hallelujah. Base beyabuza ekugcineni ukuthi hayi baba, sesambe nawe isikhathi eside. Kodwa kahle kahle ukasitshela ukuthi umsebenzi wethu yini? Siyozuzana. Amen. Hallelujah. Bayisiyabatshela baphinde. Bathi yazini ngoba nidele konke. Nalandela mina. Niyohlala nami esihlale sokusi sebaba. Hallelujah. Umsebenzi osebenzelayo nje la uyohlala naye kuKristu isibelo sakhe. Amen. Ngakho ke fanele konke okwakulomhlaba ukushaya indiva ngenxa yobukhulu. Hallelujah. Ngoba mawungakakushaya indiva kulula ukubanjwa umhlaba. Hallelujah. Uthi kumpostoli okwakuyizuzo kimi nakushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. Ngabe izimo mazikulo ukuyiphi level? Ngoba baseBhayibheli lithi iBhayibheli babehlola imibhalo bamukela izwi ngenhliziyo ephelele. Ngabe umamukele ngenhliziyo ephelele na? Abazoya ku-rapture yilaba abamamukele ngenhliziyo ephelele. Hallelujah. Abalwela ukuthokozisa uNkulunkulu. So uthi umpostoli lana uthi konke okwakuyizuzo ngashaya indiva ngenxa yobukhulu. Amen. Izimo mazikulo. Maningi ama-level abantu abamazi kuKristu. Amen. Abanye bamazi lower level. Hallelujah. La bethi bemkhonza babezinye izinto bezenzela bona. Hallelujah. Bayi bamazi ku middle level. Kodwa kufuneka bazomazi ku higher level njengompostoli Paul. Hallelujah. Uthi manje konke okuyizuzo ngashaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. Wamazi ezingeni elikhulu, therefore kumazi kulezinga kwenza ukuthi yonke into kulomhlaba uyibone nothing. Amen. Hallelujah. Amen. Unakho noma unakho ukhathazeki. Ngoba wazi uJesu ezingeni lakhe. Awu amen. Awusafuta uyiseshe izinto zakulomhlaba. Uthi Nkosi, you are the providing God. Hallelujah. Ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. Ngenxa yobukhulu umazi kuliphi izinga. Hey, fundele siqede kanike Jesu. Ngenxa Verse 7. yes. Kanti ke lokho okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yes. Verse 8. Yebo impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu Inkosi yami. Yes. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Uyezwa ukuthi la ulahlekelwe Ukho yikho konke ngenxa hayi ngenxa yabantu, hayi ngenxa yamafamily, kodwa ulahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Awu hallelujah. Lokho kumenza ukuthi umpostoli amaze ezingeni eliphezulu elikhulu. Hallelujah. Ulahlekelwa yikho konke ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. Yes, qhubeka. ngilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Ukuze ngizuze uKristu. konke ngikushaya izibi ukuze ngizuze bani? uKristu. Funeka sibele ukuzuza abantu bazalwane uKristu. Hallelujah. Ngoba ngeke kwazi ukuzuza uKristu kanye nezibi.
Awu amen. Manje yonke into uthi ushaye izini ngenxa ukuthi azuze ubani uKristu. Nathi kufuneka silwele ukuzuza abantu uKristu. Konke okunye kube izibi. Ngenxa ukuthi sifuna ukuzuza abantu uKristu. Hallelujah. Noma manje uma ungabamba uKristu ubambe lezinto kukhona okufanele kulahleke kodwa. Amen. Lithi kwenye indawo lithi ngeke ukhonze uNkulunkulu nomama. Usho ukuthi ngeke ukhonze uNkulunkulu nezinto ezithize sezwe. Hallelujah. Kodwa manje la sifundiswa indlela yokuhamba noNkulunkulu ukuthi sihamba kanjani noNkulunkulu. Kufuneka ezinye izinto zibe ngaphansi uKristu aphakame. Hawu hallelujah. Ukuze sizozuza abantu uKristu ngoba ipurpose yethu ukuzuza uKristu. And masizuza uKristu kusho ukuthi thina sizuza izulu. Yes. Amen. For that. Verse 9. Ngifunyane kuyena ngingenakho ukulunga okungokwami obuya ngomthetho kodwa lokho obuya ngokukholwa kuKristu. Yes. Ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa. Ukulunga okuvela kubazalwane kuNkulunkulu ngokukholwa. Kusho ukuthi masikholwa kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyasilungisa sibe ngabantwana bakhe. Ngoba lishilo lathi siyithempeli likaNkulunkulu. Thempeli likaMngcwele. So manje ukulunga akubi ukulunga kwethu kodwa silungiswa uKristu. Hallelujah. Ukuthi sibe ukulunga, sibe iphunga elimnandi kuNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. So uthi konke ngishayindi. Funda khona bese ngifuna lapha. Verse 10. Ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe. Ngimazi namandla. Awubazalwane. Simazi yena namandla okuvuka kwakhe kwabafileyo. Sazi ukuthi lo ovukile yilo ophezulu kwezinto zonke onamandla. Hallelujah. Sasazi amandla wakhe nokuvuka kwakhe. Hallelujah. Amen. Yes. Namandla okuvuka kwakhe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe ngimfuze ngokufa kwakhe. Ngimfuze ngokufa Kwakhe. niyezwa bazalwane kusho ukuthi ibandla kufuneka limfuze uKristu. Amen. Ibandla kwazi ukuthi lithi malivelelwa izinhlupheko emhlabeni bese liyabaleka ngoba lifuze bani liyayimela inhlupheko Amen. Amen. ngoba ufuze bani wena. Kristu. Awu hallelujah. Amen. Noma ngathi uyavuka ipersecution awusuki uKristu ngoba ufuze bani. Amen. Into ezokwenza usuke ukuthi awumfuzanga yena. Amen. Mawungamfuzanga kulula ukusuka kuwe. Amen. Awu haleluya. Kusho ukuthi amandla wakhe awazi uyawangabaza amandla wakhe. Noma ngavuka ipersecution emhlabeni funeka umfuze. Amen. Forward ever, Amen. backward never. Amen. Kuleli vangeli ngoba ufuze Kristu. Kufanele ukhule emazini uKristu. Imazi ezingeni liphezulu kamoya. Amen. Uyazi ukuthi noma kungafika inhlupheko uya emqulwini yokhotha. Amen. Uvela ulanda uDaniel kalula. Ngoba umazi ebukhulwini bakhe. Amen. But zifika inhlupheko zalomhlaba uthi hayi. Lokhu akuqala kuba khona. Bake bandlula abanye. Amen. Nathi sizodlula khona. Amen. Indlela ethi idlula khona la. Amen. Hallelujah. Amen. Izenzo 14 verse 22. 14 verse 22. Sindlule nje bese siyathandaza. Izenzo 14 verse 22. Yes. Isihloko sithi the church planting. Verse 22. Strengthens the disciples by encouraging them to continue in the faith and by telling them Yes. it is necessary to go through many hardships to Many enter the kingdom of Many God. hardships to enter. The kingdom. Uyabona la uyakhona. Uyabona la uyongena khona, la uyakhona, la uyibiseleke khona. Ukuze uyongena
kunezimo kumele uqale uyinqobe la. Hallelujah. Amen. La umpostoli ukhuluma nebandla, ukhuluma nabazalwane. Uthi bazalwane lalelanda. Uyabaqinisa, ubanika isibindi ukuthi le ndlela sizokwazi ukuhamba. Amen. Enefuneke si-overcome kulomhlaba. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi simelwe ukungena embusweni kaNkulunkulu emva kwenhlupheko. Leli gama elithi uyiqhawe, lelo gama lelo alifiki kunoma ubani. Aliqhamuki kunoma ubani. Liqhamuka kodwa kubantu abaqinisela enhluphekweni baze banqoba. Mabenqoba bese kuthiwa bangamaqhawe. Awukwazi ukubizwa beqhawe unganqobanga. Hallelujah. uDavid izimpi abhekana nazo endleleni zaziningi. Walwa izimpi uDavid eziningi ezayibhekene naye. Hallelujah. Akazange wayibaleka kodwa wayinqoba. Therefore ngoba wanqoba wabiza ukuthiwa uDavid uyiqhawe. Hallelujah. uNkulunkulu waconfirm ukuthi David uyiqhawe ngoba ulwizimpi wayinqoba. Nathi ukuze singene embusweni kuthiwe singamaqhawe fanele siqale silwe la kulomhlaba. Amen. Umhlaba usijikele left and right and center kodwa sime for whatever. Amen. Ukuze le gama lithi qhawe alifiki kalula la. Lifika ngoba ulwe izimpi. Amen. Wasuyanqoba. Kodwa kakhulu unqoba unobani. Hallelujah. Amen. Unqoba uwedwa noma unqoba uNkulunkulu. Ngoba kudingeka ulwe izimpi unoNkulunkulu bese uyanqobela uNkulunkulu bese kuthiwa wena uyiqhawe ngoba uqinisele awuzange uyiphike inkolo kaNkulunkulu. Hallelujah. Ifunde ma sithandaza. Verse 22. Baqinisa imiphefumulo yabafundi. Kuqiniswa yini abazalwane? Imphefumulo yimipi? Yile ebambelele ezwini. Umphefumulo wakho mawubambelele ezwini so that mafika abazoqinisa bakuthole vele usezwini. Asikwazi ukuqinisa umuntu ongekho ezwini ngoba kalazi izwi. Soqinisa abantu kena. Hallelujah. Lithi labaqinisa imphefumulo yabazalwane because labazalwane mayeqinisa imphefumulo kusho ukuthi ngabantu abahlezi ezwini. Uthi just uma nihlezi ezwini lami nokulazi iqiniso. Amen. Eliqiniselo elikhulu. Noma umsebenzi wethu ukuhlala ezwini lakhe. Hallelujah. Ukuze uqiniswe, uqiniswa kuphi? Asiqinisi nje. Hallelujah. Umele esigangeni uyizenzele intando yakho. Siqinisa ngoba uNkulunkulu. Oh amen. Siqinisa ngoba uyikhona mawungasili khona akusizi ukuqinisa. Kufanele uqale sikuhlumayeze uphenduke. Oh amen. Bese uyasindisa sizokwazi ukuqinisa. Manje lalithi iBhayibheli baqinisa abafundi. Oh amen. Bathi kumele nime ekholweni. Ngoba simele ungena embusweni emva kwenhlupeko. Hallelujah. Umuntu esimqinisa abazalwane umuntu okholwayo. Amen. Osindisiwe. Amen. Ongumntwana kaNkulunkulu. Siyamqinisa ke lo. Mawungaka sindiswa ukwazi ukuqinisa. Siqinisa aphi yona wazini? Amen. Hallelujah. Uhlezi kuphi? Ubambe bani? Uhamba nabani? Hallelujah. Ukuze sikwazi ukuqinisa mawube umuntu wezwi, umuntu odlizwi. Sizothi sikhuluma nokusheshe usunderstand ukuthi la ekholeni siyahamba. Hallelujah. No matter izimo ingaba njani emhlabeni but kumele sime qinise imphefumulo yabazalwane. Hallelujah. Ngoba benze bamile ezwini. Funda uqede sithandaza. Baqinisa imiphefumulo yabafundi. Bebaluleka ukuba beme ekukholweni. Baqinisa imphefumulo yabafundi. Aqiniswa noma ubani. Amen. Qiniswa abafundi. Hallelujah. And abafundi uthi mawubaqinisa basheshe babuzwe ngoba ngabafundi bezwi. Laba baseBeria. Hallelujah. Abafundi baseBeria lithi iBhayibheli babe bahle. Babehlala imbhalo. Bendlula abaseThesalonike. Kusho ukuthi labaseThesalonike abasiba abafundi. Awu hallelujah. Abahloli imbhalo.
Oh, haleluya. So beblithi bayaqinisa abafundi. Bebaluleke ukuthi lalelani bafundi. Simele ukungena embusweni emva kwenhlupheko. Inkosi yethu yendlula khona la. Indlela yithi yiyo le. Amen. Haleluya. Bakuthiwa sihlupheka inkosi. Lithi noma siphila siphila inkosi. Noma siphila inkosi. Haleluya. So kuqiniswa kwabantu abafundi. So nathi ngoba singabantu sinabafundi. Funeka senzani la? Qinisa. Haleluya. Haleluya. Baqinisa abafundi bathi fundi. Bethi simele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi. Ngenhlupheko ezingaphi? Eziningi. Hayi ezimbili. Hayi eziwu-3. Kodwa inhlupheko ezingakanani? Eziningi. Simele ukungena emva kwenhlupheko ezingakanani? Eziningi. Haleluya. Uqiniswa abafundi. Bayatshela ukuthi lalelani le ndlela esihambayo indlela yokukholwa le. Inenhlupheko zakhona mosesela emhlabeni. Kodwa mawudlula la uyongena embusweni. Oh, haleluya. Emva kokuthi unqobe inhlupheko ezinjani? Eziningi zakulomhlaba. So kufanele sibe ngamakholo azonqoba la inhlupheko ezinjani? Eziningi. So umsebenzi wethu uqinisa abafundi. Ukuthi simele ukungena embusweni emva kwenhlupheko eziningi. Haleluya. Before sivala ngicela ngibhekele John chapter number 8 verse 8. Verse number 30. Ngithi ngizoshumayela ngiphethe omunye umlayezo sengaze ngajwayela nangapha ukuthi awukuthi ngiyafika umlayezo vele uphume ngenye indlela. Haleluya. Lalizwa uNkulunkulu asifundisa ukuthi kufuneka sidle umqulu, right? Ngoba wenzela lokho ukuthi ungaqabeli ukuthi ungaqakeki ukuthi uzokhuluma la uyakhona. Kufanele ukuthi mawuthi uzokwenza open air awunalo ivesi okuzofunda. Kodwa ivesi ukuthola sewula wenza open air. Lifike ivesi ukuthi nanti ivesi ofanele ngalo la. Ngoba kunabantu abalidingayo le verse la. Asihambi ngeyethu indlela. Haleluya. Fundela verse number 30 uyizwe kathini? John 8 verse number 30. Isihloko sithi uJesu uphendulana nabaJuda ngoAbraham. Kodwa abaJuda laza abaJuda bebesenkini. abaJuda. Phela abantu ngabazi umthetho la. Bazi iBhayibheli la. Babelazi A to Z. Amen. Usho abaJuda bebelazi kahle. Kodwa inkinga bamelele nje lenkolo yokuKristu. Bamelele noKristu. Amen. Kodwa basiBhayibheli. And bathi balinde uKristu. Kodwa mayesethi ufikile bathi akusini. Hallelujah. Amen. Ngoba why? Usuke wazalelwe endaweni ephansi kakhulu. Bebafuna ukuthi azalelwe kwakhipha emzini kaNkosi uFaro, uHerod. Ukuzalelwe kaHerod bezothi yawo. Ngoba bamfuna ngendlela yabo uKristu, hayi ngendlela kaNkulunkulu. That's why uNkulunkulu athi ukhetha izinto eziphansi ukuze aphakame ajabulise izinto eziphezulu. Hallelujah. uNkulunkulu especially to this end uthatha labo nonini abashumayelisa ivangeli lakhe eliqhile. Hallelujah. Amen. So ke abaJuda laba babhekana noJesu. Babuzana imibuzo bakhuluma lokho nalokho akuningi ababekhuluma la. Bephika nalokuthi uJesu ngempela uye othunywe uNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa baphethe iBhayibheli. Kahle kahle uma ubabheka uyabona ukuthi labantu laba bebe under kingdom of darkness. But bashumayela ngombuso kaNkulunkulu kodwa bashumayela ngekingdom of darkness. Ngoba bekuye kwenzeke kuze uNikodima, iBhayibheli lithi Nikodima wayezantambama uJesu. Amen. Because bekawumfundisi omkhulu wakwaIsrayeli. Uza kuJesu uthi, "Hey, no. Ngiyabona ukuthi lento yenzayo hayi inoNkulunkulu phakathi. Uthi manje ngenze njani ukuthi ngizalwe kabusha?" Ngijwayele ukubuza lokho. Mase kusuka umfundisi omkhulu wakwaIsrayeli ezobuza uJesu ukuthi enze njani ukuthi azalwe kabusha. Kanti lonke lelibandla lingakushumayeza ulisaphi kanti lo. Ngiyabona ukuthi a one eye is leading the blind. Because Hallelujah. Amen. Or a blind leading the blind. Ngoba uIsrael ulokhuzu uNikodima bekumele kube umuntu othi hayi Nkosi. Hayi
ithi sisebenzisane nawe ngoba vele ngiyabona ukuthi ushumayela ivangeli ngeke ngiphethe. Kodwa uthi yena hayi ngenze njani ukuze ngizalwe kabusha? Kanti labantu abashumayeze all these years bobasa. Uyabona ukuthi baningi abantu abashumayela ivangeli njengamanje. Abantu bacabanga ukuthi bashumayela ngoba bebashumayela basezulwini. Kanti hayi bashumayela ngoba be against heaven. Hallelujah. Kodwa ngabafundisi abanjani? Baphethe ama-masters, baphethe ama-honors, iBhayibheli bakwazi ukuchazela, bachazele word to word. Kodwa balichaza abanamoya oyingcwele. Difference layikhona. Kuthi uchaza iBhayibheli kodwa umoya oyingcwele awumfuni futhi. Ngoba phela uma wamukela uJesu kusho ukuthi nomoya oyingcwele ufuneka ehlele kuwe. Hallelujah. Amen. So lana ke abaJuda most of the time bebehlala bemelele noJesu. Funda verse number 30. Verse number 30. Esakhuluma lokho abaningi bakholwa nguye. Uyabona ukuthi abaningi bakholwa nguye kodwa khona abangakholwanga. Kodwa abaningi bakholwa ukuthi hayi ngempela le uJesu ayikhulumayo yizwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Naye uyindodana kaNkulunkulu. Kodwa abaFarisi na abaJuda abaningi bakhetha ukungakholwa. Verse 31. Yes. Khona uJesu wathi kubaJuda ukulaleleke la ulalele la abaJuda abanjani? Khona uJesu wathi kubaJuda abasebekholiwe nguye. Uma nini ezwini lakhe. Uyabona ukuthi akubi ukholwa kodwa bazalwane. Kuba ukholwa bese uyahamba. Awu amen. Manje abaningi bayakholwa kodwa bami. Awu haleluya. Lithi iBhayibheli abaJuda abasebekholiwe wathi lalelani-ke ngoba senikholiwe yimi. Uma nimi ezwini fanele ukholwe bese uyahamba. Ezwini lakhe. Amen. Yimi ezwini ngoba uyakholwa. Ungabi ikholwa elingamile ezwini. Ngoba uma uyikholwa elingamile ezwini uyi-opposite of the kingdom of heaven. Umelene nezwi. Ngoba uyakholwa kodwa awumile ezwini. So uyabatshela nina-ke senikholiwe yini? Uma nimi ezwini lami niyoba njani? Ningabafundi bami. Ningabafundi kanjani? Sibili. Into ekwenza ube ngumfundi kaJesu indeed is because uhlezi kuphi? Ukuhlala ezwini kukwenza ube ngumfundi kaJesu. Hallelujah. Isibili indeed you are a disciple of Jesus. Hallelujah. Into ekwenza lokhu ukuhlala ezwini. Asibe ngabakholwa ahlala ezwini. Hallelujah. Okuzosenza sibe ngabafundi bakhe isibili. Hallelujah. Funda qedela verse elandelayo. Verse 32. Niyakulazi iqiniso neqiniso liyakunikhulula. Niyokwazi imbazalwane? Iqiniso. Neqiniso lenzani? Liyakunikhulula. Inkinga nihlezi kuphi? Ezwini. Hallelujah. Nithe senikholwa naphinde nahlala kuphi bazalwane? Ezwini. Ikholwa kufuneka kube ikholwa ngoba lihlezi kuphi? Lifana nabaseBeria. Amen. Hallelujah. Ngoba bahlezi kuphi la? Ezwini. Uthi ke niyokulazi iqiniso neqiniso lakho. Ngikhulula. Hallelujah. Funda uqede sithandaza. Verse 33. Baphendula bathi siyinzalo kaAbraham. Uyabezwa ke lapho? Laba ke indaba abakholwayo kodwa bahlezi kuphi? Laba bayakholwa, bayashumayela, bangabafundisi, kodwa bahlezi ezwini. Ngoba bengahlezi ezwini, angeke babe ngabafundi bakaJesu isibili. Hallelujah. Uyabona bayikhulumela lapho. Bathini funda uzwe lapho. Baphendula bathi Uyezwa basaphendula. Uphendula uNkulunkulu lo muntu. Uyazi abantu abaningi la emhlabeni bake baphendula uNkulunkulu ngezwi lakhe bathi la bengaqondile ukuthi la bekaqonda ukuthi awu amen. Baphendula izwi lakhe, bashintsha izwi lakhe. Uthi ku Revelation uthi awu edi la. Awunganasi la. Umsebenzi wethu la ukushumayela izwi leNkulunkulu njengoba linjalo. Hallelujah. Manje laba
bayayiphendulela bathi hayi haleluya ngisho ukuthi bayakholwa kodwa bahleze ezwini then iqinisa abanalo. Hallelujah. Amen. Imihla, Hallelujah. imihla. Ngoba sihleli kuwe baba sithembele kuwe. Siyakhila ithemba lethu edwaleni. Siyabonga baba ukuthi ingcezu zakho abantwana bakho ukhulumile baba ubona izwi lakho lizwakele baba. Silizwile baba siphile kube izwi esizophila ngalo umhla namalanga. Usipha amandla wena uNkulunkulu. Sibona kusasa sikhona ukuhlangana sibe abantwana bakho sikhulume ngezwi lakho sikhulume ngawe Jesu Kristu waseNazaretha. Sambise baba ubukhulu bakho ubanye abantwana abangakwazi ukuthi bakumukele emhlabeni wakho Nkosi. Siyabonga uNkulunkulu namandla Nkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Usipha lethuba siyabonga baba siyakhulisa udumo nenkazimulo zakho baba. Thatha isitulo sakho somkhosi. Siyabonga baba uNkulunkulu namandla. Amen. Amen. kubazalwane abase songela kancane. Hallelujah. Kubazalwane bethu abase Eastern Cape. Hallelujah. Amen. Especially around Port Elizabeth. eGqeberha. Umfundisi wethu Motha uzabe elapho 7, 8 and 9 of November. So if you see a advertisement, do not hesitate. Maui area Port Elizabeth, Alexander, Peace River, Craigdock, Humersdorp, all around those areas, George and Neisner.
sihlanganyelana ePort Elizabeth ezwide eGqeberha. Amen. I-details nizozithola ngokwesikhathi sihamba. Adelaide nabase-Alice, you have a chance ukubona ubabumota live in Gqeberha ezwide. God bless you.